Yazi bafowethu, kunento engiyibonayo la. Kunalabo sinayi ebesiphila nabo, esibehamba begijima begcwala ezinkundleni. Sebethi bafuna ukumpompa manje, bafuna ukugqashula ulayini. Yazi, ngifuna ukuthi ngibaxwayise ngoba amagama abo sinawo, abanye babo siyabazi. Kulungile uma ngabe besakhuluma, kodwa hhayi ukuthi baphathe igama lethu. Thina la ekhaya sinemigomo esabekelwa yona nesisebenza ngayo. Futhi masongenile la awushiyi, awushiyi. Nokuthi mangakwenzekile walishiya leli qembu le-West Gang, awumele ulithi vu igama lalo, uxoxele abanye abantu ngalo. Akumele udalule izinto ezenzakalayo ezeqembu. Manje-ke kungithusa kakhulu uma ngibona abantu bekhuluma bebe yingxenye yethu futhi bezimisele ukuthi batshele ilizwe ukuthi thina sisebenza kanjani. Ngifuna ukuzobaxwayisa nje ukuthi abayiyekele yonke loo nto leyo. Kukhuluma mina usomaqhuzu, ngithi abayiyekele yonke leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi njengoba nje ngikhuluma, le nkulumo le izahamba ihambe izofikelela kubona. Ngicela ukubaxwayisa-ke ukuthi abangathi uma ngabe sebeshiyile babese bona bazobhidliza lesisele nakho nesakukhanda kanzima, ngoba kwanabo bafika vele likhona leli qembu leli, ngoba iy'ntwana bezikhona nezikhona iy'ntwana ezincane esanda kuphuma esikolweni, esazithatha ezikolweni ngoba sibona ukuthi zinawo ama-qualities wokungena kulona leli qembu leli. So-ke angasuki-ke abantu-ke abafike livele likhona leli qembu leli, babe sebazofuna ukuthi badalule izimfihlo zethu, bazo-break-a ikhodi. Mantaliyane, la nikhona sinzundi, siyanithanda futhi ngeke size sinilwise osenze kubi kunina, kodwa uma ningase ni-break code nikawule nibheke-ke lapho, ngoba nibe seniyithintile nje emsileni. Imina usomaqhuzu lo, uyena uGeneral. Ngiyanixwayisa, ngiyanixwayisa. Ukuphuma eqembini akusho ukuthi sokungamele manje udalule yonke into esiyenzayo thina. Kwayikona ukuphuma nakwazi ukuthi akuvumelekile, kodwa-ke phela umuntu akaphoqwa uma ngaba esefuna ukushintsha indlela zakhe, kodwa uyayazi indlela okumele a-behave ngayo uma ngabe esephumile la ekhaya. Bengizodlulisa nje lokho nje kuphela. Imina lo General Somaqhuzu we-West Gang, bonke bezwa ngami.